Akathi funani kuqala umbuso kaNkuluNkulu konke lokho kuzokwenzeka akakhulumi ngombuso wasezulwini ukhuluma ngombuso kaNkuluNkulu uzothi haw mengithi iyafana lento ayifani lento futhi ingakho kubalekile ukuthi umzalwana akeze kwinkomfa azoyilalela lento uthi umbuso kaNkuluNkulu is within you njengoba usushilo umkhathini usufikile usho kanjani ke uma thi nalo usuku selisondele for example kwiHebrews lo sesimfundile kanti kuphi lo suku solisondele oluseza kanti umbuso sowukhona ungaphakathi kwethu already ila sizothola ukucaciseleka khona kwinkomfa mkhathini ukuthi si understand lo mbuso wasezulwini njengoba ushunyayelwa amabandla amaningi ilombuso of physical emkhathini obhekela uIsrael because bebazi uChrist azo establish umbuso kaNkuluNkulu esusa uPilato ebayena inkosi nge-triumphal entry yakhumbula engene eJerusalem abadlala amasundu abathi wanase hayi sifikile inkosi yethu kanti isikhathi asikakafiki na yingako abazalwane badidiseka bafuna lezi zinto eziphysical ezibambekayo imizi emihle amakhosikazi amahle namadoda wamahanke asejimi bafuna brother bani lothi uJesu athi ngejim bayazi ukuthi uthini leyo ndoda leyo bafuna amadoda wamahank bafuna izimoto ezinkulu bafuna konke lokho bafuna zonke lezi zinto eziphysical kanti umbuso kaNkuluNkulu akukho physical emkhathini usho njalo uJesu uma ekhuluma noPilato emangala uPilato ukuthi lo ngoba bathu inkosi futhi baze bamsukela befune bombeka amacala yini pho angagolozi ukuthi uJesu wombuso akusiwo walomhlaba ngoba kube beko walomhlaba ikhonzi zami beyizolwa ukuze nginganikezwe esandleni sakho Pilato okukhomba ukuthi uJesu okwamanje akazile ukuzokwakha umbuso wasemhlabeni wamagolide nempumelelo okwamanje umbuso ospiritual lo kufanele singene kuwo ngokuvuma izono zixolelwe samkeliswe umoya ongcwele sifunde ukulingisa uKristu endleleni esiphila ngayo liyeza ke lo liyasuku abekhulume ngalo umbhalo encwadi yamaHebheru la uKristu ezoze emhlabeni esezo establisha lo mbuso moyo obusu physically sesithola imivuzo ke ephathekayo ngeinto zethu kwamanje asifuna umbuso kaNkuluNkulu sisha indiva lento zasezweni ngoba uNkulunkulu uyakwazi sikudingayo uyozenezela uma thina sibeka umbuso wakhe phambili incwadi yethu noma isisekelo sesiqubulo sethu salonyaka sekhwezela sitholakala lapha ku Matthew chapter 6 verse 31 ukuya ku verse 33 isiqubulo salento ukuthi sifuna umbuso kaNkuluNkulu kepha umzalwane angimnikeze appetizer nje ukuthi afunde mhlambe no Romans chapter 14 verse 17 othi lo mbuso kaNkuluNkulu is about righteousness is about joy is about peace in the Holy Spirit konke lokho mkhathina angeke ukubambe ngesandla it's not physical i-righteousness ukulunga it's not physical it's not tangible akuyona into okwazi ukuyibamba ngesandla i-joy it's not tangible awukwazi ukuyibamba physically ukuthula nako it's not tangible and zonke lezi zinto uthini uverse 17 kuRomans uthi kukumoya oyingcwele umoya oyingcwele nayo ongekho tangible ongakazi ukumbamba ube tangible now uma enkonzweni yakho kushunyayelwa ngehealth newealth neprosperity abashumayeli umbuso kaNkuluNkulu angikusho lokho ngesibindi uma ngabe enkonzweni yakho akushunyayelwi noma kushunyayelwa kakhulukazi igcizelelwa ihealth ukuphila ngemvimbo yakhe siyaphila
ugcizelelwa i-prosperity, ukuqhubeka nokuba nemali nako konke nokunikela konke lokho. Uma ngabe ibandla lakho lishumayela lokho kakhulu, yazi ukuthi alishumayela umbuso kaNkulunkulu. Uyothi ufika umbuso kaNkulunkulu wena uzungena kuona, uzubona. Iqiniso nje lelo Mkhathini, iqiniso lemsulwa. Kungako kubalekile beze kule nkonfa bazovuseleka Mkhathini. Mkhathini, we getting carried away kanti lelu hlelo olabalaleli. Asizwe kuwena mlaleli lapha ku 0737091991 noma lapha ku 0861010300 0861010300. Sizwe ukuthi le nkonfa, lo mbuso kaNkulunkulu nombuso wezulu wena ubu-understanda kanjani noma kuthini kuwena. 0737091991 noma khona la kwi-Facebook page yethu i-Sound Doctrine Hub Facebook page yethu noma ku 0861010300. Na ngumlaleli Mkhathini uthi, amen bafundisi bami ngibathandayo, siyabonga ukuthi uNkulunkulu unikhulisile kwaze kwafika leli hora limnandi kangaka. Ngihleli nani nginilalele njengenjwayelo koze kushayeke lelo hora, usho hora lesikhombisa, kusho uzakhona Esimero. Ebese nangu imunye ngiyabingelela abafundisi bami, ngiyaxolisa ukuphuma esihlokweni. Wenze njani noma wenze njani uma wasivuma isono, kodwa njalo hlezi usikhumbula, noma ngithandaza ngathi uSathane uyangikhumbuza athi, khumbula wena ukuthi useke wenza ukuthi nokuthi. Kubuza untombi lapha Mkhathini, simphendula sithini? Kepha ngaphambi kwapha simphendule, asithathe nanangu omunye umlaleli. Asikwamukele emoyeni, sawubona. Ubawungeke shawo. Awu Msindazwe. Bayi sengilomfushane nje, izulu seqala ukuduma ngamandla ngala. Siyalizwa nathi la eThekwini Msindazwe, liqhamuka khona ngapho kunini? Hayi sebikhingile indaba, hayi le ndaba le yokufuna umbuso wezulu. Singayithina nakodlolo ukuthi ukuze abantu bengena bethi vela bafundisi bangikhulekisa ukuze ngithole umshado. Kodwa nje lokho ukhulekela umshado ngabe ukhulekela umbuso wezulu. Umshado uyeqhamukela wona usugeleza kuleso letha kuwena. Hayi ukuthi ngikhulekela umshado ngoba umshado izinto zasemhlabeni zizobe yiphele. Uyothi uyajaha ujike ube ney'nkinga, wona ubuye emuva famile khona. Into ebalulekile ukukhulekela umbuso wezulu. Bafundisi bami ngiyabonga, ngiyaxolisa ukuba mfushane ngoba izulu seliyaduma ngala ngiyabonga. Bakhulu Msindazwe nokuba nesibindi nje sokusithinta nanoma izulu seliqale liduma. Ngiyazi-ke ukuthi liyaduma nalapha empangeni kizo zonke le ndawo, nala eThekwini siyalizwa liyaduma impela. Nangu umlaleli uthi ubani-ke lo uSispearl uthi, good evening Bab Didi no Bab Khoza, it's a pleasure to be with you in your company this evening to share the heart of God with you and Andile, my son, until 7 o'clock. Be safe when you go back. Siyabonga kakhulu, siyathemba ukuthi uSimakade uzosikhipa safe. Nangu omunye sanibona abafundisi bami, ngihleli nani kusuka kwaduma, kusho uThembi kaDimba. Mfundisi ayanda khakhaza uthi amen sikhona, silalele kwamakhutha nilibambe ivangeli. Siyabonga baba ukhakhaza. Asikwamukele emoyeni nawe, sawubona. Sanibona abafundisi egameni lenkosi Kristu, amen. Amen. Sikhuluma nobani kuphi? Ukhuluma noSabelo Malinga emsini. Mfowethu mfoka Malinga, shayeka. Yes. Cha, ngifisa nje ukubonga kakhulu baba mfundisi ukuthi ukuthi nifakele isihloko esikhuluma ukufuna umbuso kaNkulunkulu ngoba la emhlabeni sekwande kakhulu ukuthi sifune izinto ezimaterial ezibambekayo kunezinto uNkulunkulu akayifuna ukuthi njengoba esiqhubekela ukuthi uNkulunkulu sifune umbuso wakhe kana nokulunga wakhe ethi konke lokho kuzolandela. So ke sifisa nje ukubonga ukuthi uNkulunkulu ngendlela emsebenzisa ngayo engathi uNkulunkulu ngambusisa, engathi futhi ngaqhubeka ngishumele ivangeli eligenuine leli elizosenza ukuthi sihlangane naye uNkulunkulu. Siyabonga, amen.
Sibonga kakhulu mfoka Malinga lapha eMsinga. Nangu sabelo kaSibiso uthi amen bafundisi bami nginilalele ngeyimfundiso ezihlale zakha kimi. Umusa kaNkulunkulu uhambe nani njalo kulomsebenzi enwenzayo. Khethiwe kaMpele ukhethi uthi amen bafundisi bami. Kuyintokozo ukuthi uNkulunkulu asiphinde wasipha elinye ithuba ukuba silalele izimfundiso zezwi likaNkulunkulu. Siyabonga kusho ukhethi kaMpele lapha kwaSayimani. Ebese uMpilo Msomi kwaSayimani naye uthi shalom bafundisi bami, sesikhona silalele izimfundiso ngezwi lenkosi uthi izifundisayo impela nezenkomfa sibuya sigcwele kakhulu kumoya sisukuthi uthi hayibonane Saturday siyehla siPMB. We all so much look forward. Labazalwane balithanda lolu hlelo, bamthanda uSimakade, bayazithanda ingane zikaSimakade. They never miss a conference. We're looking forward to that. Uzandile isithole uthi amen bafundisi awu nayibeka. Siyabonga. Thamsanqa kaDlamini sibalikhulu uthi amen bafundisi siyabonga. Sesikhona ngilalela inquthu kwamfongo nomndeni kusho uThamsanqa usibalikhulu. Inkomo zidle ekhaya ngoba zisaba belusi noma ziswela belusi. Uset apart kaDuma uthi amen bafundisi sesikhona ebukhoneni benkosi. Simangele kaMhlongo uNjomani uthi amen bafundisi bami bemfundiso sengikhona. Unonjabulo kaMazibuko omunye lo mkhathini umelove enkomfeni wazi ukuthi cha kusuke khona ushonile impela. Uyasithanda lo sisi uthi angibingelele abafundisi bami kuyinjabulo ukufika kwaleli hora niyasakha uNkulunkulu womusa sigcine sesibala izinsuku lokufika usuku olukhulu lwenkomfa. Be blessed. Pastor B Ndlovu Nqanawe le phansi eKitorich uthi sinibuka ngqo endlini zomsakazo thina siphansi le phansi kwaXimba. Siyabonga Moya Benyathi. Athi ke uMalusi kaGatsheni naye athi siyabingelela abafundisi sikhona silalele eMgungundlovu lapha embali. Siyabonga kakhulu ngesihloko impela esilangazalela ukubheka sibe noKristu. Ukhaya lihle kaMthimkhulu naye uthi ayibonga inkosi uJesu. Sesikhona abafundisi ngezimfundiso eziphilisayo ekukhanyeni besifundiswa ngobunye noma ngokubuya kwenkosi uJesu. Indeed Jesus is coming back. I believe with my whole being sesilungele inkomfa Saturday. Khululiwe kaHadebe uBhongane naye athi ngiyabingelela abafundisi bami sesifikile etendeni lempiliso ngilalele uthi usemsahweni. Ubhutumlu ehluhluwe kwaMduku naye uthi amen bafundisi bami. My question is uyibuzile le question last week to calculate the gap, the 7-year gap between the rapture and the second coming. Uyikhulumile uyibuzile lo mbuzo futhi last week. Ngiyacabanga mhlambe akaphendulekanga kahle. Asimthembise ukuthi mingaphendulekanga kahle akeze kuyinkomfa. Kuyinkomfa sizoyenza sure ukuthi la singamzwisisanga khona kahle noma la singamphendulanga kahle ikuphi. Angisho nje sometimes abantu abaningi bafunda incwadi yeRevelation in isolation nezinye incwadi. Kungamlekelela mangafunda incwadi kaDaniel afunde nabanye abaprofeti njengoJeremiah kanjalo uzolekeleleka kanjalo ngoba ngenxa yesikhathi emkhathini sisele njengemizuzu emibili kuphela. Naku umkhathini esifisa kakhulu ukuthi abantu mabaprioritize uKristu nezinto ezisemaphakadeni as opposed to anything else. Simlekelela kanjani lapho mlaleli? So ke sobe sik number 8 Harvey Road lapha ePinetown, ibuilding ibhalwe uHighway Christian Community. Sihlangene auditorium lapho. Siqala ngo9:30 kuya 3:30. Ilunch yobiservwa babe khona banakekela abantwana. Siyababonga kakhulu abareservile kwenza sikwazi ukubala inamba. Kodwa ungamshiyi bakhona last minute. Ungamshiyi ngaphandle makhona ufuna ukumdonsa ngengalo ngo last minute ayikhinkinga iyokwenzeka iplan.
isikhona ithuba lembuzo mfundisi, kodwa mawufuna ukuthumela imibuzo up front le number esiyithumela eyikhulunywayo emva kohlelo ungathumela kuzona noma u-065 965 8538 065 965 8538 uvele uyithumele up front ukuze mase kufika lesa sikhathi se-Q&A kuqalwe ngayo. Asiphinde mkhathini mhlambe sithi ukuyishaya slow kanyana ngiyazi isikhathi asisekho sona kepha ufuna ukuyibhala phansi umlaleli. Iyona leyo bu-reserve nakuyona kodwa futhi nemibuzo yakho ungayithumela la 065 965 8538 065 965 8538. Enye indawo ongaya kuyona uye lapha kwi-Facebook page yethu iSound Doctrine Hub, Sound Doctrine Hub kwi-Facebook page yethu uzothola yonke imininingwane khona lapho. Sound Doctrine Hub Facebook page yethu noma lapha ku 076 353 3001 noma ku 083 234 0154. Mkhathini 3 seconds elakho lokugcina. Asibonaneni khona ke sinilungiselele siyanikhulekela engathi uNkulunkulu angaba nani. Engathi uNkulunkulu angaba nani nathi sisho njalo. Mungezwanga inombolo emva kohlelo sizophuma inombolo futhi la ungasithinta khona. Khumbula ivangeli limahala. Uma ufisa sizoshumayela ivangeli noma kanjani nazi inombolo ziyeza. Sekushiwedwa sikushiyana nawo amazwi. Khumbula funda ukuzifundela iBhayibheli. Ngokwenze njalo awusona students kaKhoza noNkosi noma ndoda thizeni noma nkosikazi thizeni kepha students kaMoya Ngcwele qobo. uNkulunkulu akakubusise sibonane nawe ngesonto elizayo.